hayi bafethu kwisahluko esisha sanamuhla esencane lengane, hayi bafethu kuphuma igaxa into ey'ngaka. Hhayi ngenhlanhla azikho-ke izimpi. Ithi iqala bafethu kwi-episode sibona laphana uMakathando eKhonobia, uzuyasho useKhonobia uyovakashela umngani wakhe kade amgcina ukuthi bezoxoxa nje. Baxoxa ngani? Bazoxoxa ngoMakunene. Ivela kanjalo nje indaba besaqala ngoMakunene ukuthi hhayi uMakathando uyasho ukuthi hayi akasamfundo wagogo. Ukanje yayana uhlezi emjaja nalo sisi nawe uyakhuluma uthi ufuna ushintsha isonto ladlamuka alenze ithaveni. Abantu abakhuluma izinto ey'ningi. Uthi kusenjalo besaxoxa-ke ngayo indaba yakhe uMakunene, hawu Gulugudu angene uThando phela, yabo. Ngingakhohlwa bafethu i-reality show isikhathi esiningi as-scripted. It's not like uThando ukubhulile soluntu ukuthi uMahla uzobe sekhonuphi avele sekuyinto ehleliwe. Angene-ke uThando nanguma wakho ukhona-ke la naye kusisi-ke lo kade edla uMathando lapha uyadla siyabheka. Hayi wavele wathi hayi ngilahleke nayi-appetite ngicela ungithathela sisi ungibekele senefado ngisule izandla. Ingane vele ithuka ukuthi hawu sebenze njani-ke manje. Hhayi-ke ahlale phansi kuThando, hawu ma yazi kuyini manje uNtazana umama useyasho ukuthi hayi cha nje indaba yakho nje yabo. Yini? Uthi hayi phela ngiphathekile kahle manje usuwenza kanje, yabo yonke lento leyo. Nakuma-diary sessions manje uzuyasho uThando ukuthi yazi ngiphatha kakhulu indaba kamama indlela enza ngayo. Ngiyangena usephelelwe appetite. Engabe yini le ngaka yabo emcasulile. Esiyabuza kumama uthi yini indaba wena vele wawuthe ugcina ukungibona ufuna ungibona yakho manje ngidelela nendoda yakho wena usiyacana ingidelela nithi angazi nawe usafuna ungibona kanjani kungani. Seyasho uThando ukuthi awuma angithi wena nje owathi mina ngisasiyona ingane yakho. Angithi wena nje owathi mina ngiphile ngekhanda ngoba angisazi isibongo sami, yabo. Umuntu uma ekhuluma izinto nami ngithi sangendlela asuke ekhulume ngayo, yabo. Hayi avela athule kumama ngasho ukuthi naziya aziyakhala-ke manje uzofika athini. Yabona umuntu mase ekhuluma kanjalo umama useyaqala-ke naye-ke shange manipulation yengqondo. Umshange manipulation yengqondo-ke lapho umama useyaqala-ke yabona weThando mina sengifikela wena ngilela wena kuzona zonke izinto okuhamukazana nazo kanjani yonke lento leyo, kodwa wena uhlezi usayida nobani nendoda yakho usada kanjani nabanye abantu mina ngomndeni wakho yonke lento leyo. Yabo mina nje lento yenzayo ngizokukhipha nje mina empilweni yami, ngizokukhipha. In fact ngisho noma kuthiwa sengiyashona wena nje ngokuvala nje ukuthi ungezi nakuza wona lo mngcwabo. Umngcwabo nje ungezi nakuwona. Umngcwabo hayibo mama. Okay fine, aspeak. Sikhona ezakhulume kodwa hawu into ezibuhlungu kangaka kodwa manje masuyikhuluma engane uyayibona bandla ize iphatheka kabuhlungu kuyona yonke into ekhulunywayo ukuthi yini indaba. And ingane bandla ize ichaza ukuthi wena yazi awusazi isimo engisuke ngikusona kulo wamuzi manixabana nokuthi kwenzakalani. Umama uyasho ukuthi afela ukhulume. And umama ka-understand ukuthi yabona uma usuganile kubukhona ukuthi ungahlezi umuntu odalula into zakhe zasemshadweni. Kufanele ukuthi kusuke kuyena umuntu ngaphakathi ngeze umphoqe, yabo. Manje umama ufuna ukuthi ayikhulume ngenkani, yabo. uThando uyomyeka usiyacela eventually uyomyeka kodwa hhayi ngentando yethu noma yeningi angeke uze kukwazi ukwenzeka bafethu. Hhayi umama uyakhuluma nje akusho konke akushoyo kuyena untombazana kodwa angeke uze kwenzeke ngentando. Umama uzakhuluma indaba ukuthi akazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngendlela ayiyona uThando mhlawumbe kwashintshana iy'ngane esibhedlela ngendlela amphika ngayo mhlawumbe wathole ingane e-wrong. Hhayi umama ngempela ucasukile uyakhuluma ukuthi wena nje uyathula bengibiza ngesidakwa. Umyeni wakho akasona nesidakwa, yebo yonke lento leyo. Inzima. Untombazana agcine manje esebuza ukuthi hawu mama manje kanjalo nje wathi hayi mina nje Thando sengiyaphuma ey'ntweni zakho manje uyabuza ukuthi ngenze njani. Uthi hayi uzoyibona mntanami, uzozibona wena angazi ukuthi uzokwenza njani kuyona yonke lento le. Mina sengingamdani ngoba uhlezi uthi mina ngifuna ukumoshela umuzi wakho. Kwaba yiphela kwenkulumo yabo-ke lokho-ke. Bafethu qhubekele-ke inkulumo-ke lapho. Ngaphambi ngiqhubeke ngicela ngiyibike igama lami ngo-Azad. Thank you so much for coming through to my channel. Please do not forget to subscribe guys. Come on, press that like button bafethu. Khona nizokwazi ama-notifications whenever I drop ama-reviews of ama-shows esiwabukayo ku-TV. The second segment of the show siyibona uThembiNkosi eyohlangana noNjabulo. uNjabulo bafethu umalume kaThando. Niyakhumbula laphaya ababeye khona ngesonto elidlule lo wayefuna ukubamba umfana lapha ngamawashingi. Uyanaka uNjabulo koleyo-ke. Iyangixaka lento le uma kuveza amagama abantu uThembiNkosi liveza lilodwa igama lakhe asiveze isibongo ngokusana lenkinga yesibongo. Bonke laba abanye abavela kahle uNjabulo uveze kahle kuthiwa hhayi
uNjabulo Shezi. Makuveza uThando Hayi kuveza uThando Dlamuka, makuveza umama kaThando uNtombi kaYise Msomi. Kodwa hayi bro le hayi ngoba phela uThabethe noNdaba akacaci indaba yabo ukuthi kwenzakalani. Bahlanganeke lapha-ke babingelelane kuhlalwe phansi hayi uNjabulo la akaneme ngey'nkulumo oyike zaba khona zisuka kubani, zisuka kuyena uMnsizwa le uThembiNkosi. Useyasho-ke uNjabulo ukuthi hayi indoda okokuqala owake wakusho engazayi ngiphathe kahle, wakhuluma izinto ezingazinhle ezingidlambalazayo mina njengomuntu nanesibongo sasekhaya. Okwesibili, ngoba ngila ngifuna futhi ungikhiphe nobufakazi kuzinto oyikhulumayo nesiqiniseko sokuthi lezi zinto ey'shoyo uzisho ngomlomo wakho ukuthi unabo yini ubufakazi bento ey'shoyo. Yiziphi-ke lezo zinto? Useyachaza uNjabulo ukuthi yazi weThembiNkosi, uma usisi wakho lo hlezi uhamba naye la asho ukuthi usisiphinki uma kuthi usisiphinki uba nengane and le ngane lena kuthiwa ifana nawe, engabe kuchaza ukuthi wendane naye usisiphinki? Akuchazi lokho, kodwa wena iy'nkulumo zakho zisho kanjalo. Khuluma kanjalo eningini ukuthi wena ingane kaThando ifana nami, yabo uyisho kanjalo and lapho azavezwa ama-diary sessions ezisho lezi zinto lezi. Kodwa manje mase evezwa uyabona ukuthi ayingathi ayithe ukukhotha mama ThembiNkosi, ayingathi ayithe ukuthinta kancane, angazi ukuthi wayishiswa yini lento ubaba. Ibe kanjalo inkulumo, yabo. Ayaqaleke-ke asho-ke aqhubeke ubafo lo. Uyayichaza futhi nakhona ama-diary sessions Jabulo ukuthi yabo lento ayimphathi kahle neze nje, yonke lento nje akayizwa kahle, yabo. Aqhubeke-ke achaze ubafo uJabulo ukuthi ufuna ubudlelwano bakheke kahle phakathi kwemindeni, yabo. Mind you, labantu laba sengingasho ukuthi angazi bawomnax noma bayini ngoba phela abahlobene ngokwegazi, yabo. Indodakazi kaThembiNkosi ugane umshana wabo, yabo. So into kanje abawusibali basically, yabo. So inkulumo ikanjalo phakathi kwabantu ngoNjabulo nolento noThembiNkosi. uThembiNkosi uyaqala-ke manje uyayiphebeza indaba uthi hayi into wayenzeka wayiqala wayizwa from usisi wakho omncane lento le, and lento iqhamuka from ama-socials ukuthi kwenzakalani, nawe waseyayithatha lento waseyifaka ekhanda ezeyiphimisa. Kodwa nawe ThembiNkosi ukhuluma into enzima kangaka, ukhuluma indaba yokuthi hey mase nibuke ingane kaSiyacela nibuke uSiyacela niyabona ukuthi ayikho i-resemblance, akafana nabantu labo. uSiyacela umpofu uyisigumbaqe, le ngane ayifani. Kodwa mase uthi uthatha isithombe saNjabulo, uNjabulo lo ozalwa ugogo uMashezi ozala uma kaSiyacela, uthathe iy'thombe uyibeke kanje, uyabona sekhona into ekhona ngengane yakho uchaza ukuthi kusho ukuthi khona into ekayenza naye umalume. Hayi boThembiNkosi, hayi uyise ukhuluma kanjani into enjalo, and lapho kugcwele etafuleni ekhuluma lento kakumnandi ephimisa into kanje, yabo. Manje kuseyaqala kuseyazehlisa ukuthi hayi ngayikhuluma lezo zinto ngoba ngiyithathe endaweni kanje kahle futhi inhloso yami ngakubona ukuthi ngikukhombisa ngenzela ubuhlungu obakashezi, kodwa wayefuna uziswa ubuhlungu ubani? Insizwa lo uSiyacela. Inhloso yakhe uthe yilapho ufuna uziswa ubuhlungu ubani? uSiyacela. And nomuntu usuyasho ukuthi hawu, at our expense soShezi ufuna ukuzisa ubuhlungu nomuntu kanjani bese ngamanyala lento ehlaza kanje? Angeke phela uzokwazi uthi usuyasho uThembiNkosi, ngiyavuma ngibe nalo iphutha kuyona yonke lento le, angiphiki, yabo. Kodwa inhloso yami ngangona lokho, and uzuyasho uThembiNkosi uma ema-diary sessions uthi ngiyaqala ukumbona uNjabulo nje uyaqala nokuqala lapho futhi lo muntu mhlawumbe uqala ukumona uzuyasho kulento uNjabulo ukuthi hayi usehlangene kathathu usaye lapha nakaShezi mhlawumbe kanye uThembiNkosi manje enza sengathi ngiyaqala ukumbona umaze enjani ngesinye isikhathi vele, yabo. So inkulumo ibe kanjalo-ke agcine elokhu ebhizi deflector ephika ekhomba imini lapha nalapha, doesn't want to take blame uthi no kanje and uyasho uNjabulo ukuthi yabo into khona lo muntu angiyazi ngoba akakaze yena alale noThando. Isikhathi singaka le ngane angaze ngiyibone mina, ulubanzi lo kaSiyacela noThando angaze ngambona naye uNjabulo futhi ngiyacabanga ukuthi wavela kambala amasizini adlule, sesiyaqala manje ukumbona kahle, yabo. Noma kuthiwa ikhona i-resemblance ngoba phela abantu begazi kuzoba khona inswebo, angeke ngabe khona, yabo. Kube into kanjalo inkulumo yabe ibe into eziqephu kanjalo asho-ke, kodwa kumlisa-ke asho-ke etshela uThembiNkosi ukuthi uwaqaphe amazwi akho wakhulumayo ngoba izinto kanje ziyaxabanisa, yabo.
uyigade lento oyishoyo nje. Lapho uyasho nakhona futhi kuma-diary sessions ujabule ukuthi befisa nje hhayi le nsizwa ihlezi eshiselwa igazi, ubefisa nje ukumbamba emuthi. Hhayi la nsizwa futhi iyakwazi ukuwabala amagama, iyakwazi ukukhuluma kahle, yabo. Kodwa naye-ke ukuthi inkosi eseyincoma ethi hhayi unesisoka yena, noma kuthiwa umuntu ufika ngelukuluku nolaka olungakanani uyakwazi ukuthi athi ukumehlisa kancane, athi ukumehlisa kancane, uyokwehlisa unjabulo. Ngoba ubonile ukuthi hhayi uma kuthiwa usiyacela bengaze akwazi ukumehlisa ngoba bebezophakama ngoba beziye phezulu. Hhayi, sigaba sesithathu-ke kwi-episode yanamhlanje. Uma kaThando adecided ukuyohlangana noSiyacela phela ukuthi bazokhuluma, ufunani? Ufuna ukuthi uSiyacela aphinde leza inhlamba ayeyikhulumile ngaphambilini. Iziphi-ke lezo iy'nhlamba? Hayi, Siyacela kudelele khona indaba yokuthi lo mama ulala nabantu abaningi, lo mama udoti, ulwabishi. Yabona usho into ey'ningi ngalo mama uSiyacela. Manje lo mama akayithandanga lezo nkulumo, ufuna ay'phinde. Hhayi, bahlale phansi-ke babingelelane. Umbuzo wokuqala amuza wona lo mama ubuza uSiyacela umbuzo wokuqala athi, uma ungibona Siyacela ubonani? Hhayi, uSiyacela athi hawu usuchaza ukuthini manje? Uthi angazi phela yini oyibonayo? Lezi nhlambo lezi ngithiwa ngazo yini kangaka? Hhayi, uSiyacela maseyabuthi hawu ngaphandle kwendaba yey'nhlamba wena ngoba phela nawe usukuthuka, yini ndaba? Asho naye umama uthi hhayi angiphiki vele suke ngithuka, yabo, kodwa ukudelela kwakho ongenza ukuthi ngibe kanje. Athi uSiyacela hawu ngoba wena uthuke nje nabantu abangasekho emhlabeni, uzothuke nje noma ongizalayo. Umthukelani uma ongizalayo? Usuke umthukelani ngempela uma ongizalayo? Hhayi, athi hhayi nawe nje usuke ungithukile kanjani? Naye manje usuyicabanga naye uthi hhayi uSiyacela uthi angazi ngimthuke uma wakho. Angikaze nangelilodwa ilanga ngimthuke uma wakho. Uwena usukhiphe lezo iy'nhlamba lezo. Iy'nhlamba nje ziphuma kuwena usuke uthuka, yabo. Yabona lento bafethu iy'nkinga ngoba yabona angisoze ngathi uSiyacela u-wrong ngaso sonke isikhathi, but also at the same time ukumchukuluza bese uyabuya uthi uyadelela. Hhayi, kube inkinga leyo. Yazi ngishiswa yini ngoba inkulumo yabo iyaqhubeka, ekuqhubekeni kwenkulumo bekhuluma indaba yokuthukana-ke le belokhu bethi hayi wangithuka-ke nawe wangithuka nawe bani indaba kaThando kanjani wena kanjani uThando, obokwazi ukuthi uma ukhuluma nawe usukhuluma nami kanjani. Yabona nje leyo nkulumo leyo. Yabona bafethu uThando umfazi womuntu, noma kuthiwa uthandana nalihamba ikimbiki yomuntu kodwa still umfazi womuntu. Khona izinto uMakaThando kwamele azi ukuthi akayona ingxenye yazo. Uyasho nalo Siyacela ukuthi ngesikhathi siqala ukuxabana nawe sixabanele ephathini kaLubanzi, yabo, wawungafaki yona ukufaka ukuthi ube khona lapho. And ngangiyikhulumile nongane yakho lento uThando wangayithakasela wangayingena, wena waba khona. Wathi hayi khona noThando ufune ngibe khona nami, kodwa mama ingane yakho. Yabona manje you've got an in-house problem, ingane yakho wena qobo lwayo. Ngoba umama ingxabano yakhe inaye noThando ufuna alungise le nto lena, and siyibonile inkulumo yabo ukuthi ayilungisekanga kahle kuba iphele yena etheni kuThando. Kodwa kuleyo nkulumo yabo usoqala usezothi hayi uSiyacela futhi nawe umkhomba icala, yabo. Inkulumo yabo iqhubeke, asho ukuthi yabona nje ngiyabona ukuthi-ke wena usufuna ukuthatha umfazi wesibili. Uthi ngizomthatha vele, yabona njengoba uzuyenze-ke leyo nto. USiyacela athi hayi vele nimthatha phela undodakazi wenu uma nifuna ukumthatha. Uthi ngabe ngiyamthatha kodwa vele futhi kuyafana funa umuntu avele azobona iy'nkomo oqedanga ukulobola, funa ukulobola iy'nkomo eziwu-6, funa ukuletha ezinye futhi. Letha ezinye futhi iy'nkomo khona into izocaca ilunge yonke into, yabo. Hhayi uSiyacela uthi ngeze ngenze lento. Uthe ubaba wakho nothe wona uzoyiqeda, uyakwazi nawe lokho ukuthi angazi ayenza yonke lento. Uthi hayi sesohlangana enkantolo-ke. Yabo bethi inkantolo bethi akuyona imoli, akuyona imoli. Uye enkantolo kuya kummeli nje ukuvulela ifayela lapha ngathi 4,000. Akakafike enkantolo uvule ifayela azo lento yakho ofuna uza ngayo. Mase uyimali yokumele enkantolo enye imali leyo. Kuyaganga lapho. Uzohlangana enkantolo la uSiyacela uthi hayi ayikho phela inkathi uzohlangana khona enkantolo-ke kanjani. But uyasho umama ukuthi akasona isilimo. Ubonile kodwa ukuthi uSiyacela akazanga ngempi naye ngekazeze ngempi, and futhi angeke azale noSiyacela ngoba uyazi uSiyacela vele i-relationship yabo vele isinoqhekeko. Kahle umama into efanele elungise mina i-relationship yakhe funa nobani nondodakazi wakhe uThando. Ayikho enye into, ayikho into ayiletha ukuthi engakalungise into noma nengane yakhe. Uma ingane yakhe ingafuna umtshela izinto is fine, akabe nengane yakhe eduze kwakhe. Hayi ukuthi-ke uba nengane yakhe elokhu ebhiza ngoba ngeke umsize ukuthi Siyacela akaphile ngekhanda. Sasho namandla
nami manje ngisasho ukuthi udinga amaphilisanyana umfana lo awukulungisa le ngqondo le. Hayi no bafethu isona sahluko sanamhlanje ke bafethu sencane lengane hayi beshubile ngempela zintathu izinto ezenzakalile. Thando noma wakhe bakhulumile kwangaba khona isixazululo. uThembinkosi noJabulo bamconfrontile uThembinkosi ngeenkulumo akaba nazo elokhu eyiphika kodwa agcine sequlisile wazehlisa mase kuba uMakathando belo siyacela bezokhuluma into abayikhulumile. No guys, thank you so much for coming through bafethu. Please do not forget to subscribe and press that like button towards this channel. Thank you for your time bafethu.